Anibingelela nonke ababukele emakhaya. Nibingelela umkhulu Madondo kwi-TV ka Baba Buwe Mhlanga, iDr Buwe Mhlanga TV, i-channel enkulu, i-channel eyikhondla khondla. Ngiyacela ukuthi nawe omunye obona le video ubize nomunye ukuze akwazi ukuthi abukele, a-like, a-subscribe kule video ukuze nizohlala nithole wonke ama-video kule channel ka Dr Buwe Mhlanga TV. Njengoba ngila abaningi bayangazi ke njengomkhulu Madondo owaba yithwasa lika Baba Buwe Mhlanga, owasizakala kakhulu kuzo zonke izinto ekuyizinkinga zami, futhi osekugcine lezo inkinga zami zingasizanga mina kuphela, zasiza bonke abantu emndenini, zasiza nabanye abantu abadinga usizo. Ngenxa yokuthi nami ngisizakala ka Dr Buwe Mhlanga, nginendaba nje emfishane engahle ngiyihlephulela abantu ngohambo lwami nje nangakho konke kwami. Abanye abaningi bayangazi ngomsebenzi esengiwenzile, lokho ngaphuma phansi kwesandla sakho uDr Buwe Mhlanga. Ngathwasa la iminyaka yaze yabambili ngithwasa, kuningi esasikwenza phakathi kwekhaya kwakusiza abantu abaningi futhi nabo abangaziyo abasizakele. Kwangagcina lapho futhi ngathi nami sengisizakele kwaba khona abasizakalayo. Ingakho nje namanje ngizosho ukuthi kwesinye isikhathi abanye abantu banokuthi abantu bababonge bengasekho, kanti umuntu kufanele ukuthi kwesinye isikhathi umbonge noma usaphila. Nami ngizobonga nje kakhulu ku Dr Buwe Mhlanga kukho konke angenzela kona. Ngafika ngigula phakathi kwekhaya lakamhlanga, njengamanje ngila ekhaya lakamhlanga ngigula kushoda kancane nje ukuthi ngingahamba emhlabeni nje. Yayithi mayisivukile lento kube khona nje umoya oshoda kancane ukuthi uvaleke ukuze nami ngibe umuntu ohamba emhlabeni nje. Ngumuntu owangenwa idlozi ke mina, kodwa idlozi langena kakhulu kwaba idlozi lomndawo, kwakuyilona lengihlupha kakhulu. Ziningi indawo engayihamba kakhulu ngenxa lokufuna usizo lokuthi ngisizakala ngezinto zami, kodwa kwakuhleze kuyinhlangamuka nomoya. Ngifike ngibe isikhondla khondla lapho kufanele ukuthi ngisize khona, ngigcine ngalitholanga usizo. Kodwa manje lokhu kwahamba kwangibeka endimeni yokuthi ngize ngigcine sengisesimeni sokuthi ngibe umuntu osegula kakhulu. Ngafika la kuBaba uMhlanga ngiwumuntu nje impela osethi nje sengenzeka noma ngabe yini empilweni yami. Ngangumuntu wayenamabhizinisi owenza nje izinto engangifisa nami ukuthi zingenze ngiphumelele, kodwa kwakunhlangamuka nomoya ngenxa izinto zami ezayivaleke ngayo. Ukufika kwami ka Dr Buwe Mhlanga ngasizakala kakhulu. Wathi mangangifika nje mangena wangitshela into eyodwa uDr Buwe Mhlanga, futhi engahamba ngayibona nami mase ngikwazi ukuyimela. Wathi wena uthi uyagula, awuguli ndawo, wena uyinyanga enkulu ezosiza abantu abaningi. Angeke ngikuthwalise mina, angeke ngikufake izizwe, angeke ngikufake yonke lento eyenziwa abanye abantu. Ngifuna ukuthi wena ngedlozi lakho usiza abantu abaningi la ngaphandle. Abantu bahluphekile, kuhambe kudlalwa ngabantu, abantu bahluphekile abadinga usizo. Ukusiza kwakho abantu baningi abantu abazosizakala, futhi nawe uNkulunkulu uzokubusisa ngokwenza lokho. Wangitshela kanjalo Baba uMhlanga, kusho ukuthi ngizofuna usiza ngakangeni phakathi. Wase wangitshela ukuthi angifuni ukukuchaza ngendlela ukuthi wayekhuluma ngenxa yokuthi esihlukanise ngobuzwe bethu njengoba thina singamaZulu, kodwa into ayangichazela yona, wangichazela into engiyaziyo nami engiyibonayo. Wathi nina amaZulu ikakhulukazi into enokuzenza nokuthi ufike uthwase lana, ushaya isigubhu ubusuku nemini kuze kuyoshona ilanga ugida. Idlozi lakho lelikhulu lize lijwayele ukugida. Uthi mawuphuma lana ube umuntu owaziwayo ngokugida ngenxa yokuthi idlozi lakho linamandla, kodwa lizofaka ini amandla alo ekugideni. Uyobiza emgidini ngisho noma kuthiwa uyagula. Waphinde wakubalula nalokuthi ke idlozi lakho uzolifundisa ukuthi umuntu uma ezongena endombeni yakho umhlolela, wonke umuntu umtshela ukuthi uyathwasa la, uzoba nokuthi umuntu umthwasisa ukuthi athwasise.
idlozi lakhe lojwayela ukuthwasiswa. Uyothi umuntu asangenile nje yena abona ithwasa la kuye. Wathi mina angifuni ukuthi ngikwenzele kulokho kule dlozi lakhe engilibonayo. Ngifuna ukuthi mina ngifundise umuthi ozokwenza ukuthi ulaphe abantu ngoba idlozi lakho linamandla. Ngifuna ukuthi lifunde umuthi kuze uzokwazi ukuthi usizwe lesizwe sakini esihluphekile. Uyabona wathi mangitshela kanjalo ngangiselayinini ngizongena kumkhulu ngihluphekile ngibuya kwenye indawo lapho kwakudlalwe ngami kakhulu khona. Ayi ngathi mangena wayibona zonke izinto kodwa kwaba ukuthi ke angisabuyele emuva. Wabe ngiphosela umuthi ngaleso sikhathi bengiqanda umuthi engifundisa wonke umuthi ukuthi umuthi okanjani lokho. Kodwa wangisiza kakhulu azange angenzise izinto eziningi ngedlozi lami ngaphila ngalulama leyo nto yaphela ngazi ukuthi ayikazi ibe khona. Kodwa okukhulu nakho konke engangingakubhekile kwenzeka ngalendlela ayisho ngayo. Ngahlala iminyaka emibili abaningi bayangazi idlozi lami lifunda ukwelapha abantu lifunda ukusiza abantu siphakamisa abantu besizakala emabhizinisini besizakala ekuguleni. Okunye futhi okuningi ukwaba kule channel yakhe angakukhona ukuveza kahle ngoba ubaba uwumndawo kahle ukhuluma ilimi lesindawo kodwa isiZulu uyasazi khona okunye ongeke ukwazi ukukhuluma kahle okuvela emzweni yakho ilokho abuya kushiya kuningi akwenzayo la kungasiyona izinto zenhlanhla bayasizakala abantu abagulayo lana kufika abantu abaneyitroke abanayo yonke into umuntu ahambe sehambela ngeenyawo zakhe nje aluleme la ekhaya nabanezifo zokuwa abantu abagulayo ngendlela esimangaliso. Nami ngifundile imisebenzi ekanjalo kakhulu ngayo yonke indlela kodwa anginakho ukuziphakamisa ngoba angifuni ukuthi abantu bangabaze kwesinye isikhathi ezinye zezinto ngenxa yokuthi abantu sebelimale kakhulu vele ngokuthi kudlaliwe ngabo abantu bekhipha imali bejike bengasizakali kodwa imali ayibalekanga kunempilo yakho. Kukhona lapho ongathola kahle usizo lempilo yakho ungayikhaleli imali yakho. Kanje ngakubaba ubaba mana ngeke uzuyikhalele kahle imali yakho uma uzolandela kahle izinto ungezuba umuntu ojahayo. Ulandele kahle izinto wenze kahle izinto ngendlela yesiko lakho nazo zonke izinto kufanele ukuthi uzenze ngendlela nawe wakhuliswa ngayo. Ungajaheli ezinye izinto zakho ezokwenzeka kahle nje nawe ungaphazamiseki nezingane zakho zikhule kahle ezinesisekelo esihle. Kuningi okwenziwayo phakathi kwekhaya la kaMhlanga ingakho ngizosho ukuthi ngizombonga kakhulu baba uMhlanga ngoba akugcinanga lapho ngokungisiza kwakhe. Wakwazi ukuthi ethi mayisengisizile abantu mina angeke ngisho ukuthi umsebenzi uhamba kahle ngoba nakho ngibona abantu abangenayo noma ngibona abantu mhlambe kanjani noma imali lokho akwenzi ukuthi umsebenzi uyabonakala. Umsebenzi uba umsebenzi ngokuthi abantu basizakale entweni zabo ezibahluphayo kubonakala umehluko. Ilento nami engayifundiswa yona phakathi kwaleli khaya la kaMhlanga. Ingakho ngisho ukuthi abanye abantu bengabi nakho ukungabaza okunye futhi okunokungikhalisa ke mina obokungekho ngesikhathi ngisekhona saphusha umsebenzi la lokho okwespecial abantu abaningi bayasizakala ngespecial kakhulu kodwa mina nginokukhala ukuthi ubaba uyawulahla kakhulu umuthi uyawusokolela kakhulu ubaba umuthi kunomndeni wakhe aminingi awondlayo futhi bayazi abantu abaningi futhi mayisekhipha ngemali encane kanjena futhi ebantwini abaningi mina nje angangisho ukuthi ngidliwa umona ngokubona nje isimo ubaba umuntu onenhliziyo enhle kakhulu nokubona isimo yebo uyazenza kodwa mina ngithanda ukuthi abantu bazi ukuthi akusikona ukuthi mabeyenza kanjalo ngoba nakho alandela imali. Abantu abafikile la ekhaya basizakele okunye angeke akwazi ukuchaza kahle ngenxa ukuthi angeke akwazi ukuzwakalisa kahle imizwa yakhe ngolimi leli alincele ebeleni vele ngoba nakho izulu yasazi kade afika vele abasiza abantu abaningi lana uvele unomndeni wakhe umuntu wakhona vele la akusumuntu kuthiwa umuntu olaphela emadolobheni noma olaphela kuphi njengoba abanye abantu besinsikhathi bethatha izithombe zakhe beyifaka benza amapage ahlukahlukene akusinjalo. Wobuza kithi thina esaziye ngaye uDr. Buwe Mhlanga ilokho nje engithanda ukudlulisa kakhulu
ezweni lonke South Africa lonke emagumbamano omhlaba koGoli Cape Town bamthanda kakhulu uDr Buwe Mhlanga ko-Eastern Cape ngiyazi bamthanda kakhulu uDr Buwe Mhlanga baningi abantu esibasizile kuyo yokoqeberha yonke indawo isilandani bamthanda kakhulu bayasizakala phakathi kwaleli khaya la kaDr Buwe Mhlanga nabo Swaziland kwezinye indawo kompumalanga baningi abantu abasizakalayo uma kodwa wena uzothatha impande yakamhlanga bese ulandelela izinto zakho zosiko lakho ungathi nje wena ujahela izinto nje bese ufuna ukushaya ama shortcut cha uyakutshela futhi naye umkhulu awashaya ama shortcut kodwa la usukuthola impande yangempela ungasali nawe kwesinye isikhathi ukuthi usizakale ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi uDr Buwe Mhlanga akwazi ukuthi asize abantu bangakithi mina ngwaseNyukhasela ngomkhulu Madondo abantu bayangazi kaningi kakhulu ngiseNyukhasela endaweni yaseMbabane engasemfundweni ngaseDiphini la semfundweni ilapha engisebenzela khona ngisebenzela ekhaya ngisebenzela eTradini kuba nemkhiqizo ke vele ngisiza ngayo abantu ukuthi abantu ke makube uvalelekile entweni zakho ngikwazi ukukusiza ungakafiki kule impande ezijule ezinokuyisebenzisa ngoba akusikona ukuthi ngoba nakho usigijimisa imali okuyikona namangalayelwa ngakho ukuthi abantu fanele ukuthi basizakala baphile bayazi abantu esisebenza ngabo asijahele ukuthi thina sibe noline abaningi ngoba kuyosenza lokho ukuthi singakwazi ukubasiza kahle abantu siyayisenze nje ngendlela yokuthi umuntu asizakala kahle uyasetshenzwa umuntu la makubonakele into ekuhluphayo angeke ukuthi wena ungathi wena sishaya inhlolo thina sikwazi ukubona into ekuhluphayo sibe nakho konke ukuthi sikhiphe yonke imimoya ekuwe bese kusetshenziswa ezinye impande enzima kakhulu ezihambe zaphekwa ngenye indlela kanjengamanje sengiqala iviki lesibili ngikhona la kumkhulu ngivalile nami esigodlweni sami siyapheka kakhulu sipheka imithi esisebenzayo ngempela esiza abantu kakhulu bayazi abantu abaningi abasizakele la ekhaya angeke ngikhulume izinto eziningi nokunye futhi lana enkundleni zokuxhumana ngoba kuningi la enkundleni zokuxhumana osekwenzeka nosekwenziwa nangendlela okwenziwa ngayo okwenza ukuthi abanye abantu bebe nokuphazamiseka futhi abanye bengabi nokuthemba ngani ngokusebenza kwezinyanga kakhulu imoshile social media siyakwazi lokho kodwa makusekhona abantu abasebenzayo njengoBaba uMhlanga yebo wayengafuni naye ukungena ku social media kodwa kwaba khona abantu abamfakayo ku social media waba naye ke ngokubona ukuthi ke awuyazi abantu base social media bayeza futhi la ekhaya bayasizakala naye wakholelwa kulokho ukuthi ke fanele ukuthi abantu abasize futhi na ku social media ngoba inhloso yakhe nokuzosiza abantu ingakho noNkulunkulu amabeleka ngalendlela amabele ngayo umkhulu umuntu ophiwe kakhulu ngaphandle kweingane nakho konke komndeni wakhe enikwazi yahlala kusho kakhulu kuningi angeke anichazele kona aphiwe kona nangaphandle kokusebenzisa nje umuthi isandla sakhe nje sibusisiwe kakhulu ukusiza ngoba mina angeke ngisho ukuthi kukhona umuntu othiza angisebenzisela wona wangikwazi ukungisebenzisela engilekelela idlozi lami ukuthi lisebenze ngendlela lele ezosiza ngalabantu akho umuntu anginika wona ongathiwa ungathi mina umuthi enginento ngawo cha azange anginike spoke azange anginike tikolosha azange anginike inyoka azange anginike lutho azange angithwalise wangenzela idlozi lami lomndawo ngoba ubaba uBuwe Mhlanga umndawo uqobo lwawo umndawo hayi ukuthi unedlozi lomndawo umndawo uyabereketa sindawo ngoba nje kwesikhathi njengoba isizulu sakhe engakhulumi kahle hayi ngoba ishangana akusiyona ishangano waseMozambique umsuka wakhe kodwa yena ula eMzansi lapha ahlala khona nomndeni wakhe kunesikhathi abakhona ungumuntu wakhona la eMzansi kodwa nje ngokwenkaba yakhe uwumndawo wena onenkinga yomndawo into zakho zivalekile ukwazi ngisho ukwenzani musukulibela uyigxaka uhamba uthola amanye amasiko akubhedisayo bakutshele ngeminye imithetho ezokudida futhi ongeke wazi nokuthi uzokwenzani ngayo uzogcina ususangene nekhanda ayikho enye into le imithetho nje ngoba umuzi nomuzi unomthetho wawo
kodwa nje uma unedlozi lomndawo once lathola impande yalo wagezwa nje impande layo liyakwazi ukujabula likuvulele wena ukuthi ikuphi okufanele ukuthi kwenzeke kuwo. Yebo sikhona isigaba sokuthi fanele uparulwe nayo yonke leyo nto leyo ngaphandle kokuthi kufikwe lapho kunakho ukuthi kwenziwe ukuthi idlozi lakho likwazi ukuthi liziveze kahle ukuthi ikuphi elikudingayo kuwo. Ungahambi libe lugxishwa eminye imithetho uzukhulunyiswe ngezinye izilimo ongazazi. Ayikho lento utshelwa yimi mina ngangihlushwa umundawo ngenye indlela bethi bebe ngithinta ngalezi zinto zabo esangene ngixolisa ukusho kanjalo ukukhuluma amagama aqhushema. Ayikho idlozi lomndawo lifuna impande yalo ukuze likwazi ukuthi lijabule kahle. Ubaba uMhlanga inyanga yezinyanga u80% wabantu abasizwa la noma ngeke ngibabhale vele amagama abo angisho ukuthi futhi ngiyaqhosha ngalokho kodwa ngibona umsebenzi onamandla. 80% wabantu abazinyanga noma abantu abasebenza ngabantu futhi bayasizakala behambe beyosiza abanye abantu ukukhombisa ukuthi lo muntu usebenza ngeqiniso. Siyakubona lokho kwenhlanhla nakho konke ayakushaya ke lokho kwamabhizinisi nayo yonke into angeke ngikhulume kakhulu ngakho uyena umnikazi wakho ozokhuluma ongakhuluma ngakho kodwa nje mina engikuzele kakhulu kule video uzophakamisa isandla ngibonge kakhulu kubaba uMhlanga esaphila naye sazophila futhi ngoba ngaso sonke isikhathi ngiyacoshela ulwazi namanje nje bangifikile sengaphuma nami nesigodlo sami lapho engisebenzela khona namanje nje bangifikile ngiyacoshela ulwazi ngizolanda impande futhi nami sibhizi siyakaya impande yokwazi ukusiza abantu. Ngiyatholakala einambeni ezithi 0655 430862 mangangitholi mhlawumbe engayibamba ifoni ngisuke ngisemakhosini ngibamba ifoni mangisemakhosini ngibhizi uyakhona ukuthi mawube udinga usiza ngempela ushiya umlezo wakho ku WhatsApp. Ngiyatholakala na ku Facebook umkhulu Madondo nepage elinye ngisanda kulisungula ngiyacela ukuthi nilike nilifollow ngizokwazi ukuthi nginifakele ezinye izinto ezibalekile ngoba inhloso yami ukuthi ngisiza abantu nami ngendlela engenzeyo la ngayo ukuthi ngisiza abantu balimoshile igama lobunyanga kakhulu ko enkundleni zokuxhumana akusibona bonke kodwa akuyibona abangamaqondo kukhona abantu abasizayo na ungayikhathaza kakhulu nitshelwa yini abaningi bayazi asebefikile esigodlweni sikamkhulu Madondo eNyukasela eMbabane bayazi kakhulu ngayo yonke indlela siyakhona ukubasiza abantu noma ngeke ngugagule kakhulu angithanda ukuthi ngigagule kakhulu ezinye izinto uyayuzithole mase ufika phakathi endumbeni ezithinta wena nawe noma ngamuphi umsebenzi siyawenza kodwa nje impande nje engifuna ukuyiphathela abantu baseNyukasela wonke koTregi ko Danhauser Dande Dlenko Vryheid zonke lezo ndawo ningalibeli nifuna ukuthi nize nifise ukuya emazweni nishiya impande la eduzana. Impande ubaba asebenza ngayo ile angifundisa ngayo athi uzofundisa idlozi lami ngayo nami engisiza abantu ngayo. Anginamona ke futhi kakhulu ubaba uyatholakala enambeni 079 911 42 32 42 othi ngiphinde futhi inamba kaBaba ithi 079 911 32 42 079 911 3242. Ubaba uMhlanga uyakwazi ukumthola kulezi namba kuningi akwenzayo. Ngiyacela ukuthi futhi kukhona enye into ehluphayo ungafoni ulibele ubuze ezinye izinto kuba beningi efonini ngoba uyakhuluma naye so sikhathi ubaba ubhizi umuntu omatasa kakhulu kodwa uyakholelwa ekutheni ukuthi izinto zakhe azenzele futhi ukuthi ufuna ukuthi ayibambele nefoni yakhe. Ubaba usekhulileke ke nje kodwa nje into engizokutshela yona ubaba uyakholela ukuthi izinto zakhe azenzele. Ungalibeli umxina ngezinto eziningi ubaba momfonela wena mbuzo ukuthi uzomthola kanjani uzomthola yini ufike la ekhaya
ikakhulukazi ungalibeli ubuza imali endabeni yefoni. Ubaba akasebenzi ngaleyo ndlela, nitshelwa yimina. Uma ufuna usizo lwangempela, ufuna ukuthi nawe usizakale entweni zakho, ubothi mawufuna ukuya kaMhlanga ufike ushisa impepho emsamo wakini usho ukuthi mina ngiya kaMhlanga ngiyofuna usizo. Bese ufika la kaMhlanga ke unganaki ezinye izinto eziningi ezokwenza ukuthi umqondo wakho uzubone uzuxwayise nedalwa zakho kufanele ukuthi zisizakale. Usizo lukhona ngayo yonke indlela kwaMhlanga. Yebo ukhona ku social media, nenombolo zakho nakwazi ukuthi nimthole kuzo. Akulashwa efonini, angeke ulapheke efonini, angeke ukuthole konke ofisa ukwazi efonini. Okunye uzodideka. Ubaba nje bangishilo ukuthi umndawo isiZulu uyazikhuluma kodwa akekho perfect ngesiZulu. Mhlawumbe uzokuzwa ngenye indlela agcina akuphendule mhlawumbe lokho ongaqondananga nezinto zakho. Mhlawumbe ugcina usungabaza nawo ukuze kanti usubalekela usizo lakho. Wena uma likuthinta idlozi lakho ukuthi lo muntu obaba uMhlanga angakusiza, shisa impepho emsamo, ulokhuza wenze konke okwenzayo ngosiko lakini, uthathe isikhwama sakho njengendoda utshate, uyinike insuku uze la kubaba uMhlanga, upakishe isikhwama sakho nje ukuthi siqumbe mawufuna ukuthi usizakale kahle, uzobona nawe entweni zakho ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Hayi le ndaba ukuthi ufona ini mina umfazi wami wazokhuluma endumbeni yakwaMhlanga zonke izindaba zakho. Wena buza ukuthi ubaba uyatholakala yini. Uyabona endabeni zokulungisa umuzi wakho uyoba umuzi onokuthula uma uzokwazi ukuthi uze kubaba uMhlanga uzokhothama kuwo. Nangazo zonke izibethelo nanezikhonkwane, uma ufuna ukuthi ulokhuza uthola ukuthula, angeke ngize ngiyiphakamise mina ngithi woza kimi. Mina ngizobonga ubaba uMhlanga kukho konke angenzele kona. Anginamona ukuthi ngizothi mina wozani kimi ngoba nakho ngisebenzisa umuthi wababa uMhlanga. Kodwa nami kwakukhona ukungabaza ngendlela engangibona enza ngayo izinto ukuthi hayi mhlambe lento le iyenzeka kuye kuphela, mina ngeke yenzeka. Angitshela ukuthi kuzokwenzeka. Hayi kwenzekile, yabona ukuthi ukwelapha bathi ngesilungu private and confidential. Kuyimfihlo ngoba moya enyangeni kuningi okuthola enyangeni. Uyahamba uyovala umuntu enyangeni, uyahamba uyoloya umuntu, uyahamba wabesinye isikhathi uyothwala, uyahamba uyokwenzani. Yabo kodwa manje umuntu mayezokubona enyangeni uzofikelwa umqondo omningi mawuphumelela ngezinye izinto zakho. Kwenye mhlawumbe omunye wasemndenini noma kube uyathinteka uzofikelwa umqondo othize. Siyakwazi lokho, engakho kuba private, umuntu angakwazi ukuthi akwazi ukuzoyithula asho ngosizo lakho. Baningi abantu abafisayo kodwa nje banokusabela ke njengoba kwesinye isikhathi ubaba usenokusebenzisa i-social media, kwaba abantu abamfakayo wabona ukuthi abantu bayasizakala nangayo social media, ingakho aqhubeka nayo. Abantu wabonke abantu abasizakala bengeke azayithathe lento. Ubaba umuntu oqondile wenza into ngendlela straight, bayakwazi abantu abaningi lokho. Angeke ngakhuluma okuningi, ngingasho nje ukuthi abantu abafuna ukusizakala kokubona, kodwa ungathathi izinto ngendlela yakho. Izwa inhliziyo yakho ukuthi kuholela kanjani, bese uthatha umqondo wakho ufaka kulento oyenzayo ukuze uzokwazi ukuthi usiza idlozi lakho. Ungavaleli idlozi lakho endaweni lapho ezosizakala khona. Ndawuwe.